ngiyawezwa amandla masibuyele enkosini ngiyawezwa amandla masibuyele enkosini egameni lenkosi obaba befundisi ubaba umongameli ababefundisi nomama bakwabo obaba bavangeli omama bakwabo isibaya uDokasi uLusha no Sunday School egcineni ngokhethekileyo umndeni wakwaNgcolosi esingawo egameni nasegazini likaJesu amen. Manje ibandla lethu leli ibandla elikhulu ibandla lethu libandla elikhulu lisukela ko Sunday School kuno Sunday School okhona ngiyawubona lapha ya awuthi ke shine Sunday School shine Sunday School shine right sisuke lapho sibe kwabasha sinabasha bethu la esifundeni esihle esikhulu sase Western Gauteng Christian Crusaders ayithi nje shine lapha ikhona shine Jesus right then sibe no Dokasi okuthiwa uDokasi omhle uDokasi omama benkonzo yala yakithi bonke omama bathi nje shine right sisuke labo sibe no baba nezinsizwa zalenkonzo yase African Gospel Church kuthiwa ke bona isibaya ake sithi isibaya amen halbe igama lenkosi then bese siba ke no baba no mama abashumayeli abavukuzi ibona bahamba phambili bavuse lapha halbe igama lenkosi o baba abashumayeli no mama abashumayeli abathi alihambe basukuma sibabone bathi alihambe nakho-ke obaba abashumayeli baningi ukuthi ke khona lapha abasabambeke khona bayeza basendleleni amen. Then uma sisuka kobaba abashumayeli singena kobaba abavangeli egameni likaJesu ake kusukume ke manje ke obaba abavangeli no mama bakwabo bona ke bathi haleluya amen. Siyabonga kakhulu obaba abavangeli obaba bahloniphekileyo lapho amen.
Then bese kuba khona ke obaba befundisi bale nqila ngabona ubaba lapha ngavela ngakhumbula isiXhosa bale nqila yethu ke apha eWestern Gauteng angeke ngisaba sukumisa ke ngamasakethi ngithi lo usendaweni ethile kodwa ke uma ufuna ukungibuza ukuthi lona ukuphi hayi ngizokutshela umbize lapha eceleni ngikuxelela ukuthi lo atata lo ukulesekethe ekuthini amen but ke ngokuhlonipha sengifuna ukuguqa nokuguqa phansi kumakhosi ami obaba befundisi balenqila yase eWestern Gauteng no mama bakwabo ngiyacela ngingomncinyane ukuba nje basukume egameni lika Jesu ibandla lase gospel but ke ngoba nizoseke ningababoni kahle bazo ngoba khona abanye abaphiwe ama extension uyabona khona abanye abanama extension othi omunye kanti ama extension akawatholanga bese yavimbeka ngizocela maybe ake ngiqale ngibone kanje ake ngicele ubaba uCindi nomama bathi shine umama simbonanga umama uphethe umntwana siyaxolisa uphethe umzukulu alibona igama lenkosi ubaba uCindi nomama uCindi eFentersdorp amen ubaba le eRustenburg ubaba Shongweni alibona igama lenkosi nomama uShongweni alibona igama lenkosi bathi amen alibona igama lenkosi yes bese sibuya siya ngapha ngaseval sibone ubaba uMtunga nomama uMtungwa bathi glory amen amen ubaba Somqolo nomama ngale eNaledi bathi nje haleluya amen bese ngiqede la kuleli tafula elingapha nomama umama Mongameli umama uMpanza egameni lika Jesu athi amen alibona igama lenkosi ngizobuya ngibuye ngiyaxolisa khona umama mfundisi umama uMahlobo umama umfundisi omdala ngithi wayesenaledi if I'm not mistaken mama uMahlobo amen alibona igama lenkosi right ngiye ngale kukhona the lady umama umfundisi uMngomezulu alibona igama lenkosi athi amen yes then sibuye siye ngale ngase northwest kukhona the gentleman and the lady amen ubaba umfundisi uMpontshane nomama bathi glory alibona igama lenkosi right then sibuye siye ngale Alex amen eduzane na kwi core ngathini indawo of South Africa where umnotho omningi wase South Africa udecide wakhona ubaba nomama uShombela ubaba uMakhaya amen hallelujah then kuze size nganeno si laphana
sengiyafika ngakwi executive committee yase Western laphana eWhite City kunobaba umfundisi amen kunobaba khona abamphazamisayo kunobaba laphana ubaba umsweli nomama umsweli bathi amen. Right, then sifike kwi executive committee kababa umongameli sorry obaba laba kade baphamisa ba amalunga ka Central ubaba uShombela no baba uNongalo alibona igama lenkosi amalunga ka Central Executive of the African Gospel Church. Amen. Right, then bese kufika kunongqowa angithi nisho njalo apha baba unongqowa ubaba unongqowa walenqila utata uNdlovu tata uOliphant uSparsamles alibona igama lenkosi ulapha ya eZerbakom abathi ke nomama shine alibona igama lenkosi siyabonga. Then bese sifika kwi secretariat the secretariat of the district of the Western Gauteng alibona igama lenkosi the deputy secretary of the executive committee of the Western Gauteng ubaba umvangeli uMtungwa kanye nomama they are stationed in a lady Saget about to get glory. Amen. And then there is the executive secretary of the Western Gauteng. Amen. The administrator of this district. Alibona igama lenkosi ubaba GK no mama GK Sokela alibona igama lenkosi akabethi ke bona arise and shine alibona igama lenkosi. Then bese ke sifika maybe just before I get into the one and only alibona igama lenkosi kunobaba he is just arrived ulenda manje ihelicopter manje ngaphumalani ngayibona ulenda manje nje ubaba umthimkhulu lapha ya eCarltonville baba umthimkhulu ubaba angimboni umama but ke ukhona lapha asaphuthume khona uyabuza umfica la baba Hadebe mthumkhulu makhulukhulu amen sukuma baba babone ibandla lifuna likubona hallelujah amen. Egcineni impela ngiyasaba ukusukumisa ubaba kodwa ke ngoba kuthiwa angicele ukuthi ngibasukumise ubaba uMantshinga no first lady bona abahlabi nga1 nanga2 nanga3 bahlaba nga4 uhlaba ngane uhlaba nga4 omagalela uthi masebegalele bagalele alibona igama lenkosi amen. Siyabonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu anibusise si then ke I think ngasemuva kwami kukhona umama
alibonke igama lenkosi singayo umama umfundisi okaNgcolosi okaShongololo yes umama uBhengu kanye nomndeni wakhe abathi nje hallelujah Uyesabeka. Oh. amen. I think ngishaya ngaze ngashayisisa ake ngibuyele manje ngizithathe izintambo ngizibuyisele kubaba unobhala wami amen.